Vulani, angene, Vulani, angene, Vulani, angene. Yeah, meme. Oh yeah, meme. Susabang, yeah. Ucelani mvuleni inhliziyo zenu, yeah. Nimamukele. Nimamukele, nimamukele. Uthi vulani inhliziyo zenu angene, vulani inhliziyo zenu angene, Ucela nimzamele indawo yokuhlala ezinhlizweni. Umphefumulo wakhe udwanguza emoyeni ngoba bamxoshile emathuneni. Uthe kwamphatha kabuhlungu emva kokuhamba kwakhe nina nathi usedlulile emhlabeni. Uthi wathintwa ile mbhalo yeni hamba nokujula kodwa lutho ukufika empumelelweni. Wazinikela njengesihluthulelo sokuyovula emathongeni. Nina ngofakazi emva kokuhamba kwakhe baningi abafikile empumelelweni. Shuthi wakhuluma kwezwakala emathongeni noma ningasalilobi nangayo nasesinkondlweni. Bafowethu manikholelwa ukuthi indodana kaNkulunkulu isazobuya emhlabeni phokungane ningakholwa ukuthi indodana yamaNguni isazobuya ezinkondlweni. Bafowethu kade nginosipho sabanguni ebusheni. Uthi jabulani nibheka kafisa ukubona ikati lilele eziko ezinkondlweni. Uyacela nimzamele indawo yokuhlala ezinhlizweni. Umphefumulo wakhe udwanguza emoyeni ngoba bamxoshile emathuneni. Uthi emathuneni bamxoshela ukufika nokuphila kanti bona bayifela. Uthi indawo abeyibiza ngekhaya lakhe lokugcina ike yathi Sipho wahlala wanethezeka emathuneni abantu beshoda ngembhalo yakhe emhlabeni. Uthi maciko sithobele ngoba impakamo ikhona nasemathuneni. Omunye uke wathi ubonile bekunjani kumina emgcwabeni, omunye wathi ubonile mina ngcwatshwe ngqokeni. Bafetha kuyona imswenko lo indwangu zokufihla inyama ngoba nayo ithempeli likaNkulunkulu mina ngafundisa ukuthi iphathwa kahle into yomuntu. Ubejabula sangimamatheka mangimxoxela ngempumelelo yamanye amaciko ikakhulukazi esikhondlweni. Ngathi Sipho sambe siyosibonela sibuyele emhlabeni. Uthi makhenikha ngivinjwa ile mbhalo yeni endleleni. Mina ngahamba kuyimbungulu esayiphila ngegazi labantu enyameni. Ngangasi nginamaciko angaphumela ngemsebenzi yamanye amaciko esikhondlweni. Uthi maciko manithi khona ukuphila emagameni phokufunani ukufa esikhondlweni. Nina senibhalela ukuhambisa isikhathi ngale mbhalo yeni emini. Ngathi mina kodwa Sipho wathi makhenikha nonke njalo. Nisenza bahle kumina embhalweni kanti ngiyanibona emfihlakalweni. Cishe bambulala isibili uSipho sabaNguni ethuneni. Walamula omunye masephila emhlabeni. Uthi bafowethu nisamboni lolo ube nokuhaya isikondlo esisilethela ukuphila nathi sisekufeni. Uyacela nimzamele indawo yokuhlala ezinhlizweni. Umphefumulo wakhe udwanguza emoyeni ngoba bamxoshile emathuneni. Uthi angifile mangunamahle. Mina ngahamba ngoba ngangifuna ukushiyela abantwana bami isithuku sokuphila. Uthi ngangifuna abadla isitshalo engisitshalile mina ngisaphila. Uthi njalo noma esemathuneni abanye bakhala ngendlala abanye bakhala ngamakhasi. Uthi kodwa ntokazi yakwanhlangulela iphimbo lakho lifana nokudla kumina mangilambile lingubo yemfudumalo kumina mangigodola. Uyakhala omunye uthi ayakafile lo impimpi bamthumile emhlabeni ukuthi akazohlola ukuthi kwenzakalani emathuneni lento maseyixoxa ebucikweni. Nina manicabanga ngani sakhaywa kangaka ngokufa esikhondlweni. Uthi bafethu ucela nimzamele indawo yokuhlala ezinhlizweni. Umphefumulo wakhe udwanguza emoyeni ngoba bamxoshile emathuneni. Uthi unokukhuluma nomdali ekusithekeni emncenga emfihlakalweni. Uthi baba busisa lo wesifazane mayihlabelele akuselona iphimbo leli ithulusi lokondla abantwana bami abasaphila enyameni ngoba mina umthuma ukuhambisa ukuphila emathuneni. Angene, Vulani, angene, Vulani, angene, Vulani, memesa, meme.
ezinhlizweni umphefumulo wakho udwanguze emoyeni ngoba bamxoshile emathuneni